zikhokothe nami umnikazi womuzi. Uma inja kungeyona eyaleli gceke lakamfuthu inelungelo lokunyantulula ipequlula ikhitha umgqomo lekhaya. Awu ngingathi amena. Kodwa eyala ekhaya ifundisiwe ukuthi awuthinta umgqomo ngoba unesitsha sakho sokudlela. Manje ibandla libhelela shona ngoba ngabe lithi amen. Leya la ekhaya ifundisekile ukuthi wena engabe dagon noma dragon igama lakhe udla kulesi sitsha seplastic esibomvu. Awuchithi umgqomo walekha futhi awudabuli uplastic walekha. Ibe train ifundiseke inja. Uma isifundiseke sekuyiyo inja eyenza show ukuthi akekho umuntu othinta irabuli yalekha. Hayi manje kwenza njani kamameni? Akekho umuntu oyongena la egcekeni athinta umgqomo lekhaya ngoba mina ngifundiswe ukuthi umgqomo awuthintwa. Uma ungena umuntu kuleli gceke lakaGobo isuku umqadinja kuze kukhuza abantu begceke hayibo ibambeni ibophe imbophe imhlelani imhlela ukuthi yafundiswa ukuthi akekho umuntu ongena kuleli gceke ubuso bakhe ngamazi. Lephi ibandla lalomhlanje elizawuba nomoya wobutshaka ukuthi kungangeni isathane laphaya azofuna ukuchitha abantwana bethu, azofuna ukuthatha izinto zethu, kodwa athole ibandla elifundisekile ukuthi zonke izinto zikaNkulunkulu ziyagcinwa. Sizwe ngayihlanza kanjani leyo? Uma usufundisiwe lokho uqaphela nokulona akekho umuntu oyongena lapha akuphuke into ayifundisiwe.